Ngiyanibingelela. Usipilweni wakamzobe lo nibingelelayo. Bakhala kangaka abantu ko social media. Angidlali ke mina kuwona umdlalo lo engiwuphethe futhi akuwona umdlalo lo engizokhuluma ngawo. Ngiphethe isigubhu la. Ngiphethe isibunge, ngiphethe uju lenyosi lento ekuthiwa ihani. Isibunge siyangena esigubhini. Uju lenyosi luyangena esigubhini. Bese kuzoba inamakhuba ke ayangena esigubhini. But angizili ngizogxila kakhulu ngoju, angizili ngizogxila kakhulu ngesibunge. Ngifuna ukugxila kakhulu la esigubhini. Lesi sigubhu lesi akukho lutho la phakathi. But ngithiya ngisithathe ngishuthe ngaso. Akukho lutho la phakathi. Kodwa uma usufikile usuphethe imali ewu-5,000 konke sokufakela yona la phakathi ezokwenza ukuthi ebhizinisini lakho bangena abantu bagcwala abantu into yakhe iphakame. Lo 5,000 okhiphayo akusiwona u5,000 osuphelele noma ngeke usakhipha imali. Isigubhu la ekhasona 5,000 su10,000. But ngesimo sokuthi siya understand ukuthi vele uhluphekile. Angesikwazi ukukunikeza isigubhu sa50,000 ngo50,000 ngoba wena ngoba ufuna isigubhu vele ufuna imali, awunayo imali. Unalowo madlana encane yokukhanyisa ukuthi sikwazi ukuqoqela imithi yakho ukuthi ikwazi ukungena la. Bese siyakunika lento ngoba lento siyigarantile izofika isebenze. Uzobese futhi uma usuqedile uyabuza usikhokhela. But up to you. Okwespecially ke ngikhathile akusekho. Into esikhona njengamanje. Sengibaprovelile abantu abaningi ukuthi ngiyazi lento ebengikhuluma ngayo. Ngibaprovelile abantu abaningi ukuthi lento engikhuluma ngayo ngiyayenza. Ngikhuluma ngento engqo engiyifundile. Ake size la. 50%, 50%, 50%. Uma ufuna isigubhu sika 20,000, uma ungenayo imali ewu20,000, hayi ukuthi uma unayo. Uma ungenayo imali ewu20,000, fika no 10,000. Uma ufuna esika 40,000, awunawo 40,000, fika no 20,000. Uma ungenawo 20,000, sikhansele sika 40, funa esika 10, ufike no 5,000. Ngikunikeze, sikudonsele, bese uthola imali, ubuye uzokhokha 5,000 wala ekhaya. Phinde sikudonsele, bese uyabuya uthi usuzokhuphula. Uma usukhuphula, sesiyakwenzela ngoba usuyihlanganisile enye imali. Eyimalini ewu10,000. Useyufana nomuntu okhokhe 20,000. Emva kwalapho usukweleta malini 40,000. Kulo 40,000, uma usukhokhile omunye 20, okusho ukuthi usuthe 40,000, ungabuya futhi uzokhuphula. Uma usufuna esika 100, usufika no 10, usho ukuthi ngangifikile, ngakhuphula, ngafika, ngakhuphula. Usufuna esika 100 ngoba uyayibona lento ukuthi iyasebenza futhi izinto esifakela phakathi ziyakhuphula amandla. So akhuphula nganika amandla alento. Amaphakama iwona akhuphula amandla ezigubhu sikakhulukazi. Neminye imithi ke namathambo ezilwane. Uma sisikhuphula isigubhu, kuyenzeka sikwenzele isigubhu but uthambo lwephiyana silifakile. Isigubhu sakho sizosebenza but ngeke sisebenze ngalendlela. Once safaka ithambo latikaloshe, safaka ithambo lesothamlilo, safaka ithambo lophiyana, sayibhanga lezo zinto. Ispirit sonke salezi zinto lezi sizokhuphula amandla lesigubhu ukuthi sikwazi ukusebenza kakhulu. But kunento eyicode engeke ngize ngikhuluma ukuthi yini enye si-eddayo ukuze lezi zinto esifakela spiritually zikwazi ukusukuma isebenze. Icode leyo yaziwa umuntu oyinyanga, yaziwa yimina. Umuntu oyinyanga emefika la efuna ngimfundise ushaya imali phansi ngoba phela uma usuzofunda umuthi noma usuke usuzofunda ulwazi usuthi ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngento laphakathi okusho ukuthi usufuna ulwazi wena uyinyanga kuzofanele wenze njani ukhiphe inkomo zala ekhaya zokufunda into eyingxenye yento enziwa la ekhaya. Right, asibuyeni ke size la. Isigubhu lesi ufika naso si-empty kanje. Si-empty singenalutho. Bese usibeka la emsamo. Beka inkanyisi yala ekhaya.
uphatha amakhandlela awu2 eliyele limhlophe uphatha ugologo ombili obomvu nomhlophe bese ngiphathela lezi zinto engifunayo ngoba wena fanele ngikwazi ukuthi yiwe ngempela yini ungafiki ukuthi uthabani kanti uxolani ngoba ufuna ukuzongigebenga ukuzothatha umuthwalo ekhaya uhambe nawe ungabusi uzokhokha mina ngikwenzela ifavor asigebengani so mangakugebengi nawe ngenzela ifavor ungangigebengi because siyabhostana siyasizana akumina ngedwa ofuna ukunyuka ngokwempilo nawe uyafuna ukunyuka ngokwempilo nami ngiyafuna ukunyuka ngempilo mina ngiya afforda ngiright angisona isigwili imoto nginayo imoto nginazo isibalo ngeke ngize ngisibale amabhizinisi akhona isibalo ngeke ngize ngisibale kodwa imithi ngigarantile kuyona ngiperfect ngalendlela kodwa ngisho ukuthi ngidlula zonke izinyanga bakhona abantu abalapha ngendlela engaphezulu kweyami but abantu abaningi abaphezulu kula kwemedia ngilapha okulingana nabo bonke akekho ngixaka ngokulapha abantu abaningi abangekho kwimedia abangadumile nabo futhi ngiyalapha ngendlela yabo ngoba kunezinto engifunde kubantu abakwimedia laba enibalandelayo enikhala ngawo nithi sebenidle u100,000 ngithi mina kuwena izala kumina ngoba kuthiwa uma u100,000 wakho mawusucwilile utshela ukuthiwa hayi idlozi lakho uma ukuthi lukhahlelela umuthi akuyona indaba yami kufanele ubuye sizoqala phansi silincenge idlozi lakho kusuke kungasona iscam leso imali mayingabuyi enza kube easy woza kumina no5,000 ngikunikeza isigubhu sika 10,000 uqala usibuka ukuthi siyasebenza yini masisebenza phinda futhi ubuye uzokhuphula size sifike lapha phezulu ungajahi ukuyokhipha u100,000 ngoba mawuphethe u100,000 ungalenza ibhizinisi ngo90,000 ufike la kumina no10,000 sikwenzele sika 20 usibone ukuthi siyasebenza mawusibona ukuthi siyasebenza uyabuza add usuyakhuphula uyogcina ufikile kulo 100,000 obufuna ukuze ungeke utshinga imali ukuze ungeke ulahle imali lento mina ngigarantile mangiyenza uma ingasebenzanga guarantee for sure uyobuya uze la ekhaya usho ukuthi lento ayisebenzanga sixoxisana ukuthi ngizokwenza kanjani ukuze ikwazi ukuthi lento iphinde isebenze ngibheke ukuthi kuphi la kushode khona uma kungenzeki usuyangitshela ukuthi indoda akwenzeki lutho ayikho lento eyenzakalayo la ngibuyile kwesibili salungisa still akulungi muncane lo 10,000 wakho ngizokhona ukubuyisela wona awukho omningi so asenze lane ama favor asebenzisana ngendlela eright uma wena umuntu oyiclient lo muntu oyinyanga uyakuyena uyokhipha imali uthi akakusiza usukumsupporta lo muntu ngoba into ayiphushayo into ayidayisayo wena uyiclient uyayithenga the times uyithenga umnikeza naye isinkwa sokuthi naye alale edlile noma ngingalambile nginazo izinto ezamabhizinisi futhi ngiyazi lezi zinto engirana ngeke ngize ngiyo ngoba ngiphethe umuthi but mawufika la uzo-add more ukuthi ngisupporteke mina ezintweni engizenza ukuthi nomsebenzi wami edlozi uqhubeke kuye phambili the times ukhipha imali la esigodlweni uzothatha umuthi noma ngaba uphethe imali uzocela umuthi la ekhaya ukhanyisa ngalowo madlana encane uyacela ukuthi ngicela unginike umuthi wokuthi mina ngeke ngize ngikudinele ukuthi wena ufike ungenayo imali ufike unemali encane ngoba ngiyazi ngalesikhathi ngikhipha umuthi mina ngaphakathi ngiyajabula ngoba idlozi lami lala ukwazi ukuthola khona ukusebenza ngoba idlozi lami la ngithwasiselana ukuthi angisebenze ngenze into elishoyo ingakho abantu noma bengenayo imali ngibamukela la ekhaya ingoba lento enginikezwe yona ngiyayazi ayikho into emnandi njengokuthi abantu bagcwale la ekhaya bezofuna usizo kumina noma ngaba ngitholanga imali kodwa as long abantu mabe baningi la ekhaya bezofuna usizo kuyangijabulisa lokho kwenza inhliziyo yami iduduzeke nginikeze ukuthi kulezi zinto ezinye ngisabhekene nazo kusazolunga nokuthandwa abantu ngento eright straight kubalekile number engitholakala kuyona it's 0787336068